Mina Mangobese, I'm coming for you. Jopolitan, ngibonyela lapha impela ulozwa vele umtsinsile wakho. Funa futhi ukushayela ihlombe nentombazane leyo empofu ukuthi yabona mawumuhle izinto ozenzayo zomsizwa asimshayela ihlombe uJacinta ke Ngobese umsebenzi womhlaba. Uma Ngobese ukliye lento ayikhulumayo ensonke siyayikhuluma phela inamakhoda alukhuni ekufunela guqula mina kangisondele entweni bese ingabi nawo umphumela ofanele ngoba la inkinga lelizwe lethu iyodwa kuphela lezoxazulula lento eshiwo uMangobese ngiyakuthi ngithini ukuthi kushintshe uhulumeni finish ngoba sikhuluma ngabantu athi abahamba bokufika ushiya isebenzi abelusi abantu abalusa inkomo zakhe abantu bokufika abantu abamphekela abantu bokufika onena abantu bokufika imoto yakhe ikhenikho abantu bokufika abanganamaphepha bonke labo bantu abantu abagcwele imingcele abangena eSouth Africa ama-agent abo abantu base-South Africa abama agent babathengwa kubo laba bantu bethengwa abantu abanikazi beyinkampani athola ithenda yokubhusha umgwaqo emaceleni ko freeway asuke lapha athi badula base South Africa ngoba belula amalungelo abo athi ngizoqasha le-staff ekuyisona esingenayo inkinga yoku-understand ngiyangithini uma ungabuza laba ababhusha utshani lapha ko freeway ko N2 nako N3 yabona akwazi umuntu e-South Africa osebenza lapha yini na izwe li beyond repairs ngiyangizwa ngithini our country is beyond repairs so nina ke nifuna ukuhamba ifixwa ngamancozo ngithi mina Mangobese I'm coming for you Jopolitan ngibonyela lapha impela ulozwa vele umtsinsile wakho phambili uMangobese phambili well done Mangobese enye into ke ebalekile ukuthi akufuneki siyinqunze yabona abantu abamnyama banesifo songakwazi ukuhlangana njengamanje masifuna lento esifuna ukuthi yenzeke asihlangana ngamabomu nje uyazi ihlakaniphi ezu100 ziyehlulwa ziyiphukuphuku ezu10 mayihlangene amen unity is power sihlulwa amaza aphuwa leli country rich yabona lezi mbongolo to ama-Nigerian aziqhoma zeyisi kodwa uma ungabuka izwe lwabo lifile baqhoma ngeze ubona beqhoma begcwele lonke indawo ngiyazi ngibabuza ukuthi mina ntoba niqhoba nayisanga kanje yini ngahlala ezweni elimali right izwe labo lifile our country is beautiful nokunye uJessica intombazane liyani ingane liyani isencane kodwa ngiyisaba isibindi sayo ngoba iyali lwelizwe yodwa nikhona nina namadoda kodwa anikwazi ukuyilekelela ingane yakwenu nilwe nayo ni-support ingane ifuna ukuqhamuka ngokweyinhlangano lengane iqalile indlela kodwa nasuka nina nenze njani naphushela emuva ngoba nifuna ukuphushela ngokweyinhlangano ake nihlangane impi thina sesibeke kunina sasilunywa izinja zamabhunu sijuluka sigijima senza zonke izinto siseyikoleni sihlaselwa naseyikoleni kodwa salibuya isizwe ingane yentombazane isiyohlale njalo nje uJessica akhale yedwa ahlale eintabeni umntana amakhale yedwa nikhona namadoda noma nifuna ukuhamba ngokweyinhlangano phela nikhonza ukuhamba ngokweyinhlangano kodwa ekugcineni anazi ukuthi lento nafanele nile nilwele izwe lweni mase nilwela nesizukulwane senu nezingane zenu uJessica angangabi yedwa yangane inhliziyo yami ibabhlungu uma ngiyibona ilwa yodwa nikhona nani ngayingiba nifuna uqhamuka ngeyinhlangano zenu hlanganani nibe into eyodwa mase nenza into eyodwa mase nibuyele emuva ke nithandele izinhlangano zenu ke nithandayo kodwa senihlangene nina ngoba sina size silibuyisa lelizwe salibuyisa sihlangene Goli Cape Town sihlangene kodwa salibuyisa aseka amaqeli ke silithatha ke esilidividela abantu bangaphandle ngakho ake niyilekelele liyangane
namadoda loke shona le yangani iyasebenza kodwa iwumuntu osifana kodwa iyalwela iqiniso kodwa nikhona namadoda niyohleli benihlula abantu bangaphandle ngoba ninkinga yini nihamba ngokweinhlangano kodwa namadoda kodwa nayi ingane yentombazana iyayitshengisa indlela ukuthi indlela nansi efana ihambe vele nibuke nje ukuthi nje inhlangano ake nihlanganeni ukuze nikwazi ukwenza into eyodwa nikhuluma into eyodwa ukuze into yenzeke nezingane zenikhululeke thina sesiphumile sibadala. Hello Mzansi, welcome to Mgosa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. People are uploading Jacinta Ngobese for her braveness and for fighting for South Africa. Siyati ukuthi Jacinta uyayilwela South Africa. Uyalo ukuthi ma foreigners they must off. Uyalo ukuthi ma foreigners awahambe la South Africa. But unfortunately it seems like Ula Jacinta, if there are people abalonaye bangane, but siyambona uphambili uyashika, she's a real patriot. Uyalo ukuthi South Africa kube South Africa le foreigners are free, and balabaningi bayamnqoma for logo. Please do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.